Jesus. Wena wedwa unguNkulunkulu, wena wedwa ungcwele, wena wedwa ungophakeme, ungothembekile, wena wedwa unguNkulunkulu ongaguquki, awuguqulwa nayizimo ezikhona emhlabeni. Siyabonga Moya Engcwele ekuseni, ukuthandwa nguwe Jesu, wazosibuthela endaweni enhle kangaka. Moya Oyingcwele, siphakamisela iy'bongo, iy'nhliziyo zethu siyazivula siyibhekise ezulwini, esihlalweni sobukhosi siyakhothama, sithi bayede Nkosi yamakhosi, bayede Dwala elimiyo, bayede Nsindiso yethu. Siyakuthanda kakhulu Moya Oyingcwele, siyabonga Nkosi yokuthula, uyigcinile impilo yethu. Sesikhona ekuseni Baba, sizokhonza. Baba wethu ongcwele, sigeze ekuseni, uhlambulule impilo yethu. Baba, lapho singenzanga khona kusukela kuqalile usuku, sicela intethelelo Nkosi, usigcwelise ukuze siphathe ngobungcwele igama lakho elingcwele kangaka. Siyabonga Dwala lethu, sesikhona Nkulunkulu wethu, nansi inkonzo. Siyabonga Baba, usithwalile ey'ndaweni eyiseduzane ney'kude. Moya Oyingcwele, sisebukhoneni bakho, size kuwe Nkosi yokuthula. Mana njalo Nkulunkulu wethu, phakama Nkulunkulu ophilayo, Nkulunkulu osithandayo nosibekezelelayo, wena ongasibaleli ngisho amacala ethu. Nkulunkulu wethu, sesikhona ekuseni, iqalile inkonzo. Siyabonga Baba ukuthi usukhona wena mnikazi wenkonzo. Baba, sesingayaphi sisuka kuwe? Wena ukhona uzosondla emoyeni, wena ukhona uzosikhulula, wena ukhona uzosiphilisa Nkulunkulu. Oh haleluya, siyabonga Dwala elimiyo ekuseni Baba, hlanganyela kanye nathi nakuyo le nhlangano Moya Engcwele. Haleluya, egameni likaJesu siyakucela impela, sibambe ngesandla sakho Jesu, singahambi sodwa. Egameni likaJesu ekuseni siyaphuza imoya engaphazamisana nale nkonzo, siyaphuza amandla esitha, sithulisa umkhathi ongaphazamisa le nkonzo. Wonke amacebo obumnyama, uSathane ney'ngozo zakhe zobumnyama, iy'nqaba zonke siyayibhidliza ezingamelana nale nkonzo ekuseni. Egameni likaJesu sidedela amandla kaMoya Engcwele. Nkulunkulu wethu, sithululela umoya wakho phakathi kwethu, usicwilise egazini likaJesu. Maligcwale lendlu Jesu, ngaphakathi nangaphandle. Ama-angels aphithizele kule ndawo ukumelana nemoya engaphazamisa. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu eligcotshiwe, igama esinikiwe ukuba sikhuleke kulo bese siyasindiswa. Mana njalo komkhululi wethu, likufanele udume ekuseni. Egameni likaJesu siyathoba, Nkulunkulu wethu, egameni likaJesu uKristu inkosi.